Igama kuBhaka isibongo kanzama bathi ngihambile bathi ngibone ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini ingqwele ebhuqa imizi abafokazana ngotholo lodwa kabentshise thuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini xama uxakile kusazoshuba kusanyanzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwaja ikhulfo makhanda ngindlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dame elingasho ubusika nehlobo ngqwele engaphuphi inyoni ziphupha mihle nabala kamthobogeza ungawazi amaqhamukapi kubonakala lapho ephumela khona ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo fokofo ngeke ngizwe ngempatha mina gcwala ngakufakala nangisikisi ngeke ngize ngikukhulume into engingayazi never ngiyona phela impatha mina Floyd Shivambu sondela ndoda noma ibapha abantu abakwaziyo nabakuthandayo ngicela bakutheke uzila isikhathi samaqiniso ngoba angifuni mina udavuze Floyd wenze into ongenayo isho ukuthi iyaphambili noma iyemuva noma iyeceleni noma iyahlehla noma kunjani angifuni leyo nto mina funi mina angifuni indavundavu mina bese ngithi Cyril Ramaphosa nawe sondela ndoda kuzokhuluma uKingBhaka manje General Mkhwanasi sondela ndoda nawe baba Jacob Zuma sondela ziyakhala manje ngeke sikwazi ukuphila ezweni esosatshiswa siphinde sinathi mase siyasaba kufanele umuntu bethi wa mase nathi ngempela siyathuka satshiswa abantu nje angiphathi makuthumuntu okusabisayo umuntu ovela obekwa abantu lemhlabeni we need to understand one thing amandla wokuphatha amandla wokudecide ahleli kubantu umehluko ukuthi abantu aba-understand ukuthi banamandla angakanani abantu ngendlela abazimpatha ngayo aba-understand igolide abaliphethe ezandleni abantu bangadecide uma bengakwazi ukuhlangana abantu bangadecide ukuthi kusasa bafuna kwenzekeni yenzeke leyo nto kodwa into yabantu abasuke babaholi iskill sabo ukudivide abantu nabo abantu bese beyadivideka belo bekhuluma into abangenayo isho yayo ngithi mina ke njengoKingBhaka uma sengifikile angikhulumi indavundavu mina ngoba angiyona impatha mina ngiyajabula ukubona nazo ezinye iziphathi mandla zingena zizathi impela mangabe zingena ngikhuluma indavundavu mina ngifike la ngasho ngathi isinqumo sika president ngekusasa lika minister uSenzo Mchunu sizoma kanjani akubanga kanjani now I believe ukuthi it's the right time for South Africans to listen when I speak ngoba lento yokuthi kuzolokhu ngithi mangikhuluma kube khona abantu abayitshethi basile bengafuni ukuzwa bohlale beshaya kanjalo labo bantu ngithi mina reason why ngibiza upresident ukuthi abe khona la president asithathe leli thuba kungabi yithuba lokudlala ipolitiki ake kube yithuba lokuzwa ukuthi ama South Africans athini siyazi ukuthi vele ithemu yokugcina nayo futhi angeke iziphele yakho umongameli kodwa akathi mayehoxa akahoxe igama lilihle ashiya abantu bewi-hype bejabulile noma iningi labo ngoba vele ngeke ubajabulise bonke umongameli siyakwazi lokho kodwa bashiye kodwa kwi-hype ukuze nomuntu azongena ahlala buya kukhumbule umongameli ukuthi sike saba nomongameli okwazi ukulalela abantu ngeke kube umlando omuhle ukuthi umongameli waze waphuma esikhundleni engakwazi ukulalela abantu bese ngiza kuwena Floyd Shivambu mfana angifuni ukuqambela amanga uhlakaniphile ufundile uyayi-understand ipolitiki but yonke into engiyibalayo Floyd ayisebenzi mawuhola abantu abaholwa ngokuthi uhlakanipheka kangakanani abantu abaholwa ngokuthi ufunde kangakanani abantu baholwa ngokuthi
how much spiritual gifted you are. Ngoba abantu awulawuli bona. Mawulawula usukulawula amadlozi abantu. Kunamadlozi abantu afa engafundile. Kunamadlozi abantu afa itifiketi zasala emhlabeni. So wena lawula amadlozi abantu. Kungaphushi lento yokusa nokufunda phambili. And hamba nespirituality. Hlonipha umuntu onotho, hlonipha umuntu ongenalutho, hlonipha umuntu osazoba notho. Hlonipha umuntu ocabanga ukuthi wena usile kunaye. Manje wena Floyd into engibone kuwena, as much as uhlaniphela ipolitiki, but awukuhlaniphela ukuhola abantu. Ucathi yonke into it's about ukusa nokuba educated bra. Ukuba educated is very good. Kodwa kugood bengabe uzosebenza noma uyosebenza kuma private sectors where lapho uzoreport kwiboss. Kodwa masikhuluma ngokuhola abantu bra, kufuneka ube spiritually gifted because uhola amadlozi abantu. Amadlozi abantu abafuni into eziningi. Ngeke uwashaya ngomqondo, ngeke uwazele ngemfundo ngoba abona ngale. Ungarobha umuntu ophilayo nje. So mina Floyd njengamanje bhuti wami angifuna ukuqabela amanga, awunawo amandla. Lonto usazoyibona. Awunawo amandla wokuthi ungahola iqembu. Kodwa unawo lamandla okwazi ukuassista umuntu onamandla. For instance nje, njengoba kade usebenza noMalema. uMalema unawo lamandla aka spiritual ngiyawabona. And maningi. uZuma unawo lamandla aka spiritual ngiyawabona and maningi. Kuzothi uCyril Ramaphosa, uCyril Ramaphosa unawo lamandla wokwazi ukubambisana nabantu abanamandla. Kukhona ukuthi ube yigwala kodwa bese uzwana nezikhwakha. So uRamaphosa unjalo, as much as engenawo lento yaka spiritually gifted, kodwa abantu abambisana nabo baba namandla. Izinquma ezithathayo usupportwa abantu abangemumva mase ziyakwazi ukwenzeka. Nawe mawuyigwala uyakwazi ukuthi uyinqobe impi ngokusabisa ngomfweni, usabise ngobhuti bakho, usabise ngabantu ophila nabo, usabise ngabantu. Uyigwala wena, kodwa ngoba kusatshwa abantu ohamba nabo awunamandla, ngoba abantu ohamba nabo banamandla, iyakwazi into enjalo ukuthelelana. So uRamaphosa uthelelwa iliyonto, into yakhe imfuna ukuthi engathi angahlale eba nice kubantu abathini. Kanti oJacob Zuma yilabantu abathi abashofu benkani kwabanenkani. Bese kuzothi oMalema abashofu benkani kwabanenkani. So ngithi mina Floyd mfethu ukuthi nje ngicacisa into yakhe, angifuni mina lokuhle kwabantu la. Ngithi mina njengamanje you can do your consultation as much as you want bra. Kodwa uyogcina ufana namaqembu afana noHope. Amaqembu afika wangawazi ukuthi aphele laphi. Kanti ukuhlakani bakho kuyakuvumela ukuthi bambisana nama leaders. Mina ngithi ke ngoba vele ipolitiki idlala all over. Ngithi mina musa wena ukulwa nalamadoda. Floyd ungalwi noJacob Zuma. It's a free advice bra. Yakutshela Floyd ungalwi noMalema. It's a free advice bra. Floyd ungalwi noCyril Ramaphosa. It's a free advice bra. If you don't want to listen to me, baba, you better go to hell. I don't care. Nathi sizokuyeka. Okwamanje ukuthi mina I'm a bit worried about abantu. Now you fall under abantu abako level 1, Floyd. Awufana lezi inkuzi engizibalayo. Azikho ko level 1. Bese ngiza kulolu daba lika Mkhwanazi. Mkhwanazi, ingqinamba yesibindi ithi isinqumo sithathile. Awusijiki, awugoqwa, awushintshi, awudidiswa. Mkhwanazi ngiyazi mina General Mkhwanazi. Maningi ama meeting nezingcingo eziza kuwena. Zabantu abathi Mkhwanazi ehlisa umoya sizoxoxa. Mkhwanazi, angithi uyabona abantu ukuthi sebesukume kanjani bekusupport. Ungalokothi ngelinye ilanga wenze ivumelwano ezodayisa labantu. Silwile izimpi ezinjalo. Mina umsebenzi wami kulula abantu mina.
mina anginendaba nobuholi, anginendaba nenyoni, anginendaba. Kodwa Mkhwanazi, ngithi mina ngiyayi-understand ingcindezi ophezukwayo. Ngiyawa-understand ama-negotiations abakufaka kuwona osawa-decline. Ngithi lama-negotiations aqhamuke emaceleni uze ungabadayisa abantu ngoba khona abantu sebedecide ukuthi bafa la ufa khona Mkhwanazi. Wenze into engajwayelekile ukwazi ukuphumela obala uveze izinto engavezwa. Normally ihhovisi liyamvala umuntu ukuthi akhulume into afuna ukuyisho. Ihhovisi liya restrictana. Sithi wena ube nesibindi sokwazi ukudlula kwihhovisi waya kubantu wabatshela iqiniso ekade abantu belisola baze balibona ukuthi yilo. Sengithi mina ngiyacela Mkhwanazi, ngiyayazi impilo uze ungabadayisi labantu. Bona abantu ngiyabazi bayadayisana sometimes kodwa wena ungabadayisi. Ngiyacela. Ngoba mina ngimile la ngime khona entabeni nje obungibona ukuthi ngimila. Ngimile. Ngithi mina ngifuna iqiniso to the public. Funa iqiniso to the public. Manje ngiyazi mfowethu ukuthi uyabathanda abantu bokufika. Ingakho wazi washo iqiniso wathi akumele bahlukunyezwa kumele. Ngimnawe lapho. Kodwa understand amalema ukuthi ikhantri okuyona. Ngeke uvele ukwenze konke kanye kanye. Ikhantri okuyona ikhantri yabantu abanenhliziyo ezicabangela zona abangabuki ifa. Mina ngiyahambisana nombono wakho Malema ukuthi we are all South Africans. Kodwa angifuna abantu futhi bakunqinde amandla Malema ngenxa yokuthi uthanda abantu bokufika. Angifuni. Ngicela uyidlala ipolitiki yakho around lapho ukuze uthole lamandla ukuze lempo oyilwayo ukwazi ukuyinqoba. Mina noma ngisebenza ngenza ini angibalibali abantu bokufika ngoba ngiyazi ukuthi we are all South Africans. Kodwa kunendlela okwenziwa ngayo. Awukwazi ukuvele Malema uzokhuluma ungakawatholi lamandla owafunayo. Malema iba upresident qala bese lo mthetho uyawushaya siyakusupport. Musu uqwashisa lezi inyoni ezinomona ukuthi uzokwe ngoba phela labo okufika bazikhuluma iqiniso bayasebenza bayayimisela bayahlonipha. Musaka ukubaqwashisa labo esibadingayo ukuthi wena ukuze ube president wena shaya ngathi uhamba nabo kodwa ekugcineni siyazi ukuthi lithi sonke we are African. Umehluko indlela yokwenza into ebalekile. Ngithi ngikuthayibise Malema ukuthi noma udeliver imanifesto yakho ibuke u-understand inhloso oyifunayo bese u-understand inhloso ofuna ukuyi-achieve in future. Ungakuhlanganisi konke ndawonye ngoba khona abantu ozoba misleader bagcine bengakuvotelanga. Show mina uKing Park wena onyanyana fuck off. Ngeke ngize ngizwe ngempahla mina ngicela ngakufakela. Nangisikisi. Bese ngiyabuya futhi khona lapho. Ngizothi namanje ngisamile. Senza umchunu lapho ukhona. Mina njengo King Park ngiyazi awusona isigebengu. Uma kuthiwa khona ubufakazi obukhona umkhwanaza nabo namanje ngisayibuza ukuthi ngabe kwenzekeni. And ngiyayidinga impendulo njengenkosi lapho. Ngiyayidinga impendulo kuwe senzo because mina I can take your fall witnessing ukuthi akakazi besigebengu uhlale nathi KZN kakhulu. Kwenzekeni isenzo mawusuya ku-national? Ngoba mina nje ngazi usenzo mina baba okwathi noma kushubile khona iconference esake eyake yaba khona eThekwini kwelinye lamahotela ilokhu kwakusekhona loya babe kwakuthiwa ulokhuzana wakwaba imeya leya baba loya wakwaba imeya leya baba bazomkhumbula abanye eThekwini before kufike ideputy yakhe kwakunomvuzo uyabo uJames Nxumalo khona event engangimenyiwe ngiyisikhulu nami ngihamba namabodyguard ngimenyiwe ngangimenywe oJames Nxumalo esayimeya ngathi mangifika kanti khona abacula bazofika bekwaito beplanile bezoboycott sebedaka utshwala kwasuka ama bodyguard ami
Uyabona? Alawula isimo lapho. Wathi ufika Mchunu wafika isimo silawulwa ama bodyguard arm. Because even by that time, nganga understand mina ukuthi why you boycott, because ayikho into akuthiwa wrong kwakudlala politics nje. So makukhona mina idlalwa leyo nto. Funa bazi nje labantu. Makukhona mina idlalwa leyo nto.